uCyril Xaba ubengasibangi namuntu lesi sikhundla kulandela ukuthi uthabana imithetho we-DA obephakanyiswe iqembu Action SA enqabile ukungenela umbango wesikhundla. uXaba ungena kulesi sikhundla nje umkhandlu weTheku ubhekene nezinselele eziningi okukhona kuzo ukugqoza kokuthunyelwa kwesidingongqangi kuleli dolobha. Ngizosebenza ngokuyikhandla konke lokhu esibona ukuthi singakwenza together ukuxazulula ezinye zezinselele and kuyenze angizilela njengomuntu olethe ixazululo and kodwa ngicabanga ukuthi ukusebenza ngokubambisana leadership ekhona lapha kumasipala no-city manager kanye nabonke asebenzisana nabo singakwenza ukuthi kube possible. uXaba uthembise ngokubeka eqhulwini izinhlelo ezizothuthukisa idolobha leTheku. We will focus on improving water and sanitation infrastructure, as well as ensuring uninterrupted water supply, a safe and clean city, inner city rejuvenation, strengthening good governance and fighting corruption. Iqembu Action SA lithi liyakweseka ukuqokwa kukaXaba njengemeya yeTheku kepha lizokwelusa ukusebenza kwakhe njengoba umkhulu umsebenzi omhlalele kuleli dolobha elibhekene nenselelo okuhlinzekwa ngezidingongqangi. Sithembe ukuthi umnumzana uXaba uzokwazi ukuthi mhlambe asiza abantu abaseThekwini ngokuthi aqinisekise izinsiza. Siyazi inkinga esibhekene nazo eThekwini ukuthi inkinga yamanzi kuneyindawo eziningi namanzi namanje kunendawo eNqalasizinda eyinkinga indle egcwele olwandle. ngoLwesihlanu kobuholi buzobheka izinhlelo ezahlukene zokusebenza kamasipala.